Lishonile ilanga, Nkosi yami, sekuthule indlela engihamba kuyo. Uma kusondela ubusuku, ngicela ungihlalele eduze. Kukhona isikhathi lapho usuku luphela, inhliziyo isale nezinto ezingakhulunywanga. Abantu bayagoduka ngezindlela zabo, kodwa mina ngidinga wena uhambe nami. Akusona isibindi enginaso, akusikho ukuthi ngiyakwazi konke. Ngimile lapha ngibuka kuwe, cela ungibikele ngoba ukhona bakho. Uma kukhanya sekuhamba kancane, uma umoya wami usufuna uphumula, ngikhumbuza ukuthi awukude Jesu, usaseduze kwami. Hlala, uhlala nami. Lishonile ilanga, Ngenzela usizo Nkosi yami, ngingasali ngedwa. Hlala, uhlala nami. ungangishiyi Baba. Ehlisa umsizi wami, yize ngivumule kuwe. Izinto zosuku zingishiya ngicabanga, ngibale ngikushilo nengingakwenzanga, kodwa wena ungibuki ngokwehluleka kwami. Ungibuka ngomuso ngiphethe namanje, lapho izwi lami seliphansi, lapho umkhuleko wami usuphuma kancane. Wena uyakwazi nokuthula kwami, uzwa nalokho engingakusho. Uma izandla zami sezikhululekile, singasenawo amandla okubamba konke. Ngifundisa ukubeka phansi, ngilale ngaphansi komoya
isiyo yami mayihlale kuwe kuze kuvuke olunye usuku Nkosi yami.